Ngingasho ngithi kahle kahle awudingi lento ocabanga ukuthi uyayidinga, kepha udinga uNkulunkulu. Amen. Ngoba uNkulunkulu uphenduka abe yilento edingwa nguwe. Amen. Akuyona lento oyidingayo ngempela njengalokhu uyidinga. Amen. Kodwa udinga uNkulunkulu ozokuba ilento oyifunayo. Ngoba la uNkulunkulu udale ukukhanya, ukukhanya kwaba khona. Ukukhanya bekungekho, kube khona ngaye. In other words, wena uma ngabe kumnyama empilweni yakho, awudingi kona ukuthi kukhona into ongase uyenze uyihlanganisele uzame ukulwa nobumnyama. Kodwa udinga uNkulunkulu ukuthi abe yilento oyifunayo. IBhayibheli lishilo lathi uNkulunkulu uyikho konke kukho konke. In other words, bazalwane, ayikho enye into esidingayo emhlabeni. Sidinga uNkulunkulu yena yedwa. Uma imali ungenayo awudingi yona. Udinga uNkulunkulu abe yilento oyifunayo. Uma uphila ungenakho ugula awuzodinga ikhambi, udinga yena abe ikhambi kuwe. Kukhona uNkulunkulu ofika kuqala. And lo Nkulunkulu ofika kuqala uba yilento esifunayo. Uma sifuna ukuphumelela emakhaya ethu ishintshe impilo, asidingi imilingo. Asidingi imilingo yabantu, sidinga yena. Oh yes. Enye indoda eBhayibhelini yacabanga ukuthi idinga imali, irobha abantu ngezimali. Nansi le ndoda seyasonke le impishane kakhulu. Yaze yagibela esihlahleni. UZakewu. Alokhu irobha abantu ithatha iy'mali zabantu. Kanti ngelinye ilanga izoyibona le nto ukuthi yona angidingi yona le mali engiyithathe ebantwini. Oh, ngidinga yena ayongena ekhaya la. Hallelujah. Wethu uthe usuke egama lakhe weza la. Sewunaye uNkulunkulu. uNkulunkulu kuzoba umsebenzi owudingayo. Hallelujah. Haleluya. uNkulunkulu uyilento esifunayo. My God. Amen. Mangabe ingane zakho ihlupha. Oh, Jesus. Amen. Amen. Uhlushwa zingane. Yes, Lord. Uthi wena ufuna iy'nceku ekhaya lakho, awusabafuni laba benza lezi zinto abazenzayo. Amen. Haleluya. Amen. Uthi omunye bekhuluma la uthi i-rehab ayikusizanga ngalutho, yayingeke ingisize. Amen. Kepha ngasizwa nguye. Oh, yes. Mawufuna iy'nceku ekhaya lakho ungezingekho, udinga yena uNkulunkulu. Amen. Uyokhanda inceku. Hallelujah. Mawubona inceku nje ikhanda onguyena uNkulunkulu. Amen. Glory. Jesus. Asidingi zonke lezi zinto esidinga, sidinga yena. Ngamanye amazwi thina siyakhandleka kakhulu. Ngokuningi singaze senze okungafanele. Bekufanele siye edolweni sekuyena. My God. Ngoba kahle kahle asidingi yona lento, sidinga yena. Amen. Masike sathola yena sekuphelele. Amen. Angithi uyo senzela umsebenzi opheleleyo. Hayi nguyena esimdingayo. Jesus. Uyena esimdingayo. Amen. Yes, Lord. Umsebenzi ophelele ngo mase sitholena. Uyo senzela umsebenzi ophelele. Amen. Noma ngathiwa sihlushwa ukufa, ukufa kusihlupha kangakanani, awusidinga lowo wanqoba ukufa. Noma ngabe sihlushwa ukugula, ukugula kangakanani, asisadingi ukuthi manje ngoba imali asinayo thina. I-specialist esiqondeni lokufa kwethu sise Cape Town sizofuna yena uNkulunkulu the specialist okunguye ungazi ukuthi uhlanganisa ini nani kepha umuntu aphile. Oh yes. Hallelujah. Hayi asidingi letho esicabanga ukuthi siyadinga, sifuna yena. Jesus. Masike sathola. God. Masingakamtholi, oh Nkosi. That's right. Ah, sodlala abantu. Amen. Oh, Sodlala abantu. Hey. my God. Kazi ngala wathi abaprofeti laba baphumile baningi ngala. Ngale ngakuthini ngathi useyedwa kuphela wena usanda kufika. Amen. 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 Bayathi baningi ngala. Ngaze hey lana lapha ya. Amen. Khona uprofeti lapha ya. Amen. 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 Naye lo profeti kunconywa yena, kunconywa izulu. Amen. Oh. Hayi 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 hayi. Kuvele kunconywa yena umprofeti wakithi unamandla. Engadalanga muntu wena lo mprofeti. Hey. Kusho umuntu nje exakelwe izono naye. Kuthi unamandla wathathaphi? Hey. Eyigxekele naye izono egxekele. Wabonakala omunye wakhona la eThekwini, wabonakala esebaleka ephonse yokucasha. Amen. Amen. Ngala kwesane service yenqondo uprofeti wakithi unama engenawo. Engenawo. Hey. Hey. Wathatha. Sengcono thina ukhona uyedwa ngale. Na usanda kufika. Amen. Maye baningi ngale. Futhi niyakholwa bas. Nikholwa phakathi kwabo bekhona. Hayi ngoba ningaxakekile. Hayi ngoba kukhona zonke izinto zimi kahle. Bekhona benconya kuthiwa yabona lo waya. Mawubanjwe isandla sakhe. Kanti nina nisayibona ngoba nazi isandla Oh, yes. esikhulu kakhulu. Nina bazalana nisayi lapha la abanye beya khona. La kuthiwa khona abantu bayaphila. Niya kuye uNkulunkulu. Amen. Nibezwile nabanye befakaza phambi kwenu ukuthi hayi bo mina ngangine-cancer ayisekho. Amen. Kunganconywa indoda kepha kunconywa yena uNkulunkulu ohamba nendoda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 So ke uNkulunkulu ufike kuqala. Afika kamuva. Ufike kuqala. Manje nje inkinga ke ukuthi nango ke uNkulunkulu umuntu ehlangana nobumnyama empilweni yakhe. Uyakhohlwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Uyalibala ukuthi ukhona uNkulunkulu. Aye le lapha la uzofika khona aniyezwe ikhandlela ethiwa ikona kukhanya ke lokho esinakho. Kuthiwa ukona ukukhanya ke sinako ilona leli khandlela. Leli khandlela. Ma ufike nalo. Mhlawumbe atshele nanombala wa nawe uzuthemba ukuthi yabo malihlaza. Hey. Malibovu. Hey. Uhambe uyofuna ukukhanya la kungekho khona. Hey. Bafike bakunike lento yabo leli khandlela la uthiwa uyabona ke mawuphethe leni. Bedlala ngabantu. Hey. Kodwa abantu abamaziyo uNkulunkulu ukuthi masifuna ukukhanya siyakuyena. Kuyena. Angazi ubani ohlupheke ngokuthile kodwa umyalezo namhlanje uthi hayi asiyeni kuye. Asiyeni kuye umnini mandla wonke. uNkulunkulu ongahluleki nongahlulwa ilutho sekuye. Asangaye singabisaya kwezinye indawo sekuyena. Amen. Sithi Nkosi nako okungihluphayo ekhaya lami. Hallelujah. Noma wazi umuntu okwabhekana naloso simo shamanda. Noma wazi umuntu okwabhekana naloso simo uthi ngiyakungize kuwe. Hallelujah. Hey. Uyomtshela ukuthi hayi bo nako okungihluphayo. Hey. Hallelujah. Nansi into ehluphayo la ekhaya. Noma wazi mndeni okwabhekana naloso simo. Uye kuye. Kuye. Hey. Amen. Uye kuye. Siyakuye kanti lento esifunayo. Amen. Lento esifunayo ithola kuyena uyiyona yena. Amen. Uyiyona. Uyikho konke kukho konke. Hallelujah. Lokhu ngisho kuthiwa awunaso isinkwa. Uvele uyekethe Nkosi. Ngidinga isinkwa. Amen. Athi njengobani njengayiphi ubaba ongathi indodana icela. Ayinikeza. Ithi cela isinkwa inikitshe. Hey. Amen. Ayaya. Lo nkulunkulu bazalwana hayi ufika kuqala. Amen. Lento efike kuwe ifike kamuva yena seloke ekhona. Amen. Ungamshiyi uNkulunkulu. Make washiya uNkulunkulu ushiya impendulo yakho. Amen. Mangabe siya emthandazweni manje uyohlala lapho kulinde. Amen. Ulindele impendulo. Ulindele yona. Amen. Amen. Ulindele yona. Amen. Naleyo kulinda hayi ngoba ehluleka ubhekana nenkinga yakho. Amen. Cha. Ulinde. Hallelujah. Amen. Amen. uNkulunkulu lo bazalwane esimkhonzayo. Hey, kade ngibuka. Zwile la ekhaya kuthiwa kune medical practitioner. Amen. Amen. Khona into ebesifundisa esikolweni indlebe. Amen. Ukuthi indlebe isebenza kanjani. Ayiwo. So ngibuka enye ivideo yensukwini. Awu. Isenza ngale ndlela khona kuyavuleka kuyavaleka. Kuze kuyofika ekhanda kube ne-interpretation lo muntu uma ethi uthi. Yabo nje lento ukuthi injani ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu lo. Nalokho yabo njengoba ngizwa nje manje. Awu bazalwana. Hey. Umsebenzi kaSomandla. Kaloku ngihamba nje hayi umsebenzi wakhe. Umsebenzi wezandla zakhe. Yena uhlanganisile imsipha wabona ukuthi hayi lo muntu mangimenze kanje ngamenza kanje ngahlanganisa kanje. Uzohamba, uzawukhuluma. Nathi njengoba sihlezi la asazi ukuthi kuthatha ini nani ukuze kuphume iphimbo. Hey. Kodwa uNkulunkulu odala umuntu. Hey. Uyazi yena thina siyazi ukuthi masihlanganise lokhu kungekho lokhu nespeaker singekho awuzuphuma umsindo. Amen. Kepha uNkulunkulu yena ukukhandile umuntu ngendlela yakhe. Amen. Hayi, ngingakafazi lento enkulu awengibuke nje mina uqobo lwami ukuthi yo uNkulunkulu. Kwawona la mehlo onginika wona angazi nje kwenze njani ukuthi abone le kude kangaka. Hey. Awu, imfihlakalo yaziwa nguye kuphela. Hey. Hallelujah. Cabanga umuntu odalwe uNkulunkulu ngaleyo ndlela. Hey. Bese ehambe kwabanye abaprofethi mama. Bazomenzelani? Hey. Ngoba umuntu udalwe uSomandla. Umuntu akaye kuye. uNkulunkulu wamdalayo. Hallelujah. Uyena owaziyo uNkulunkulu ukuthi oh le ndlebe mayingezwa. Kushoda u1 no2 kule ndlebe. Amen. Khona ucula cula masibuyele enkosini. Hey. Phakamisa udumo lwayo. uNkulunkulu bazalwane. Hey le ndoda. Hey. Hey bazalwane. Yazi uNkulunkulu uyamangalisa. Uyamangalisa. Hayi uyamangalisa. Futhi ma uthi izinto sezixake kakhulu ungamyeki. Amen. Ungamyeki. Ungamyeki. Hayi ungamyeki. Akayekho. Akayekho. Amen. Ungamyeki. Ungamyeki. Akayekho. Amen. Noma izinto zimi kanjani akayekwa. Amen. Noma ngabe yini eshodayo ekhala akayekwa. Amen. Akayekwa uyamkhonza nje. Amen. Ukhonza uze enkonzweni ungezi ngoba unemali kuphela. Uthi awena namhlanje anginayo imali yokunikela. Oh, ey. Ngeke sekunzima ukuya enkonzweni. Amen. Kuyiwe phasi nje anginayo mina imali. Osho ukuthi ngeke. Angizokuya. uNkulunkulu fa umkhonze. Umkhonze uNkulunkulu. Amen. Ungenayo imali. Yena uzoba yiyo le mali ongenayo. uNkulunkulu unjalo ufa umkhonze. Kwesinye isikhathi umkhonze ngenkani. Lithi iBhayibheli lumbuso wezulu kusukela emhleni kaJohane uyafuzulwa. Osho ukuthi noma izinto zikhona zimisi susa izinto ukuthi ngiya phambili. Ngihamba indlela kaNkulunkulu. Noma izinto zikhona. Ngizawulawulwa nguye ngingasalawula nowendlela engizizwa ngayo ukuthi ngizizwa njani. Hey. Uye phambili ufuzule nje ufuzule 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 kuyafuzulwa ufuzulela kuyakhona-ke futhi kwabanye bafuzulwa ezinye ezinye indawo befuze into engekho befuzulela into engekho befuzule befuzulela into engekho Kangakanani nje sifuzulela uNkulunkulu akhona. Hayi okhona nje. Okhona kuze kube phakade. Hallelujah. Owayekhona okhona hayi bo. Hey. Noma kuthiwa izinto azilunganga mos. Kuthiwa abanye bayibuka iy'thembiso zikaNkulunkulu. Baze bafa bengayitholanga. Hawu kukhona indoda eBhayibhelini. Oh yes. Kuthiwa yayimpofu ingenanto. Amen. Iyiphilisa ngokudla nje okuvuthuluka etafuleni. Hawu leyo ndoda ayimyekanga. Enyekanga. Yabonakala kwelizayo. Isilele esifubeni sikaAbraham. Hawu wendoda ukhonze kanjani ukade umpofu? Ungenanto. Wahlala lo muntu ekhothwa izinto ezilondeni zakhe. Wathi ngizokhonza. Hallelujah. Hey. Ngisakhuluma ngoNkulunkulu. Bazalwane ngoba engithi intshumayelo kanjena ayivamisile. Kodwa manje kukhona abantu ongathi uma befika ezulwini sekwahlulelwa. So wena ya siyavuma ungena lutho. Ya. Ya waseke Bathini pho ungenanto? Bathi hayi omunye bese ekwehluleni ndaba seyiphinde ethi hayi Nkosi ngayokhonza njani kodwa ngingenayo imali. Uyazi nje Nkosi ukuthi mina nganginebhluku eliyi-one ngiye ngale enkonzweni. Wena Nkosi wawuthuleleni unganginiki ibhluku? Amen. Kuvele kuthiwa oh awumeke. Amen. Awumeke. Kuthiwa-ke awume. Ukhona omunye wakona nenkinga ezifana nawe. Amen. Ungala. Amen. Uhlele igidigidini seyingelosi lowo muntu. Akasibiza yena avela abiza zobekwa lapha ngkwami. Avela athi cha mina nkosi. Ngangingenanto kodwa ngakukhonza. Ngoba isambulo sami asiphelelanga kule nto engiyifunayo. Ngazi ukuthi futhi nguye ukuthi mangithi ngifuna lo mhlaba ngiye kuye. Amen. Indaba yethu ayipheleli la. Lutho ayipheleli la iyadlula. Yedlula ingakho manje uNkulunkulu ufaka umkhonze nebhuku lakhe elilodwa malilingi. Amen. Wena uNkulunkulu wesimanga waza nebhuku lakho uzobona isimanga. Wavela thinta umfethu akubuyele nesuthu. Amen. Uqale nabo uzifaka isuthu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Angazi lezwi ke lishona.